Ngibingelele-ke mlaleli, ngicela uyizwele-ke nangumuzi kayise Hlengwa oyilungu elikhulu-ke labangcwabi kade khona-ke laphayana kwintokozo FM echaza isimo esenzeka laphayana emngcwabeni kaMnqobi Ndimande. Ukuvezile-ke laphayana ukuthi yena akayazi West futhi nabafana bakhona be-West angeke aze bakhombe ngisho ehlangana nabo endleleni. At the time ufika lo mzimba bengena idea yokuthi ubani lo. Okay. Even if bengine idea yokuthi ubani lo engimthintayo nengimlungisayo nengimbuyisele esimeni sokuthi abukeke, I was still going to do it because umsebenzi lo kumina engawufungela ukuthi makufika umzimba phambi kwami ngizowuphatha kanje. Ayikho ke indlela engayihlukisa ekutheni manje ngiphethe umfundisi, manje ngiphethe isela, manje ngiphethe upresident, manje ngiphethe iphara. Angikwazi ukwenza njalo. Everyone umephambi kwami is the same. So that's what we did at BJ Funeral Directors. Ngisho lokho. Yes. Ukwenzela ukuthi uma sesihamba nenkulumo yethu abantu bengangithathi mhlambe bese bengifaka ohlangothini labantu abathisi. Okay. Angiyazi West, angeke ngibakhombe ngisho bakhomba abafane beWest. Kodwa umuntu mase phambi kwami lowo muntu usuke somzimba ekufanele uyobekwa ngezizotho. Ngesizotho. Ngifuna ukuyigcizelela le yokuthi makufika umnqobi. Yes, umnqobi Ndimande. Ndimande, yes. Besingazi ukuthi uba. The only time mina I discovered ukuthi umnqobi Ndimande ngubani ingalesikhathi ngiyobhuka umgodi ama halls because emaholo wonke bebemnqabela. Bengqaba lo mngcwabo. Uvele kuthiwa umngcwabo kaNdimande ayingeke. Ngingazi ukuthi yini leyo. Up until ngifike emathuneni sengiukhokhelile umgodi sebethi no asikwazi ukunika umgodi. And that's when I said no. Akekho wani umuntu okumele angangcwatshwe. Wonke umuntu kumele angcwatshwe. Futhi awukwazi ukunqabela umuntu umgodi ngenxa yesibongo sakhe. And ngaleso sikhathi mina angazi nokuthi ubani yena lo ufika na. Yes. Ayisilo lempi yokuthi kumele angcwatshiwe, kumele athole iholi, kumele athole umgodi size siyiwine because I work on facts mina and I work on rules. Yes, yes. Uhulumeni asebenza ngaphansi kwawo. Mase eqedile le ntombazana usiyangichazela ukuthi uyamazi lo muntu usibanibani lo. That's the only time sengithi aw kanti ngiphethe usibanibani. And I did not know because age kaMnqobi nkathi emenyezelwa I think umphathi umkhwanyazi wathi umfana una 22 years, right? And mina ngiphethe umfana una 24 years. So it didn't click ukuthi it's the same person. Le ngimphethe. When just to fast forward it. Uma silungiselela ngithi sibanibani ngicela ngifakele itente ngithumela abasebenzi bami bahambe bakho bayofaka itente. Then ngicela labo dadewethu esivama ukusebenza nabo we catering because we at BJ we do not do catering thina ngokwethu. We like to outsource. Give everyone an opportunity to make money, share the little money that we are making. So mangibacela dadewethu it's your turn now. Athi no. Hayi ngeke ngikwazi. Ngithi hayi kusho busy ngivala ifoni ngeke omunye. Athi omunye hayi lo omunye ugcine ngitshelile. Wayenza quotation wenza yonke into savumelana. Mase kufanele asebenze angifonele athi hayi ubaba akavumi. Ngithi ubaba akavumi ungenaphi manje ubaba? Angikwazi manje ukusho njalo ngoba phela vele umama ekhaya. Ubaba akavumi uthi akuphephile. Akuphephile manje. Then nabasebenzi abasafuna ukuya khona. So nobody wanted to come any close to umngcwabo kaMnqobi. So we were left ekutheni manje okay if catering cannot be provided then the family can do it because it's common ukuthi vele abantu bazipheke. Yes, I had to go back to the family ngithi hayi catering uthi uyasaba. The next call I get was from inkampani yamabhasi sebehoqisile ibhasi labo bazosirefund. And this is where it's clicked ukuthi hayi kuyonakala ngempela ke manje. Kunzima ke manje. We went to option yamatekisi. Amatekisi avuma. Then the next thing amatekisi awasafuni ukuye emgcwabeni.
yaba khona le worry kimi ukuthi no ngathi kuzodinga ukuthi kube namaphoyisa la so that we are safe. Yes. Ngithe sisayikhuluma leyo waseyafona umphathi wamaphoyisa engibuza ukuthi lo mzimba kumina yini mind umzimba thina ufike ngo2 ngo4 kufanele uphume. Yes. We only had 2 hours to prepare. Yonke lenkade siyenze lapha was only prepared in 2 hours. So uma efona umphathi uthi abakubo kamfana they are not cooperating with yena ngithi mina will cooperate because ngise businessini futhi ngiyayibona into ekumele yenzeke. Yes, and umthetho uyangiphoqa ukuthi uma sekufika abantu bomthetho we must cooperate. Then siyavumelana ke ukuthi umngcwabo uzohamba kanje right from the beginning to the end. Sibambisene namaphoyisa ukuthi even ephuma azofika amaphoyisa. Uyabo? Yes. Am escort azeyofika. Then they tell me there's no need ukuthi nize nifike la because akuna zigebengu mhlambe ezila uma nikhuluma ngezigebengu. But halfway home then yes. Kuvunyelane kanjalo. Kanti angazi ukuthi the same police that I'm thinking and hoping ukuthi will be providing a safety for one abasebenzi bami, 2 ifamily nabantu bomphakathi around. Are the very same people abazoshintsha ama sekufika umzimba lapha. Awu. Bengiqala ukuyibona. Angifuni ukuzwakala kabi. Amaphoyisa ngiyafisa ukusebenzisana nawo at all material time. Futhi siyawubonga umsebenzi awenzayo when it comes to this type of criminal activities and criminals at large. But behavior yawo ngolesihlanu makufika umzimba it's appalling. Uma ufika nje umzimba umalume efika nomzimba lapha ekhaya afika amaphoyisa wathi ungena umzimba angena amaphoyisa mengena avela athi nje akho umuntu ozongcwatshwa la. Hawu mabe sabheke lokho saqhuma isibhaqo eshaya abantu abasegcekeni kwasani makhelwane gogo omkhulu everything bashaya ngisho abasebenzi bami kade befaka itende bashaya ngisho itende uqobolalo bashaya ngisho imbuzi kade ikhona kwashawa ngisho isidumbu sakhe umnqobi yena lo ongasekho bamkhahlela ibhokisi lashona le lafa waginqika phansi kwabe imessage it's not supposed to happen that way. Yes. Now I'm not defending umufi. Izwakala kahle kakhulu ukuthi wawusemsebenzini kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi ubeke iphuzu libalekile ukuthi kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi egcineni kosuku angcwatshwe. Exactly. Uyabona emfoka baba ukube amaphoyisa ayengafuni umngcwabo ube khona ayenawo ama-powers okwenza lokho. They should have arrested the body, yes, kept it in a government mortuary and declare it as a pauper. Ubebengamhlalisa ngoba kuvama kuba nama waiting period lapha ya. Ubengahlala umzimba kaMnqobi kuze kube u6 months ehlezi lapha emakhazini kahulumeni kuze kufike ithuba lakhe kwilist athathwe ayongcwatshwa with no attendance ifamily ngafiki angaziwana ukuthi wangcwatshwa wapi. If that is what the police wanted or bebengamfaka kwi pauper burial le ebizwa ngeindigent and say kwifamily attend abantu abawu14 kuphela because that's the maximum number of people to attend. So there were all those avenues but they did not use those avenues. But abakwenzile ukuthatha umzimba bawu release. You see mawuthatha umzimba egovernment mortuary kunalento kuthiwa it's a release form or a gate pass slip. Yes. That shows ukuthi the body has been handed over to you. Otherwise amaphoyisa kwangafanele release umzimba awuyise kwifamily if ungafanele ufike kwifamily. Now I'm saying this and I'm saying it maybe ngesikhathi esimbi ngoba ngisho kumuntu okwaziwa ukuthi ubehlupha kodwa ngiyafisa umphakathi wazi ukuthi uma umzimba usunikewe ezandleni zakho wena kuphela onelungelo lokujaji ukuthi wenzani ngawo. Awakwazi amaphoyisa ukuthi afika kunikeza umzimba hathi hambe uyongcwaba aphinde wona abuye athi angeke uzungcwabe mawungcwaba ungcwabe kanje ungcwabe ngalesikhathi akwenzeki kanjalo. They shouldn't have released umzimba
kaMnqobi at all, Yes. so that we do not have drama. Ngangazi ukuthi ukufika kwawo amaphoyisa azofika azodala isimo esi right, of which they did an excellent job. Unfortunately ama department amaphoyisa kade khona lapha behlukahlukile. Yibe There were city police, ukhakehlukene, there were yes. SAPS, and then there was this unit le kade shaya kakhulu engafuni ukuyibiza ngegama layo ngoba ayi ibithela induku akekho sindile kuleya nduku yabo. Sinayi communication namaphoyisa Yes. at all material time, so bekuya ukuthi uma izinto iphume esandleni ngikwazi ukuthi ngimthinta umphathi. Okay. And bekubonakala futhi ukuthi sengimthintile ngoba leyo nto ekade mhlambe bese beyenza bebe bayiyeke. Alright. Kodwa noma ngabe bayiyeka ibisiyenzekile. Ngicabanga ukuthi thina singabantu abamnyama. Yes, yes. Angikhumbula ukuthi kunabo ubuntu ukukhahlela isidombu. Kuyinto ethanda ke ukuthi ingabi ngaphansi kosikompilo. Noma ngabe kuthiwa isikabani Yes. ukusikhahlela sesebhokisini usikhahlele lifi ibhokisi siphume siginqike akuyona into right leyo. Akuyona futhi into right ukukhahlela imbuzi ngoba imbuzi ayazi lutho, ayikazi ibambe umuntu inkunzi imbuzi. Angicabanga ukuthi ukushaya umalume ubaba womfana omakhelwane was warranted, because ngicabanga ukuthi njoba hlezi la sonke Yes. umuntu nomuntu ekhaya kuba ikhona ingane ethile ehluphayo ekhaya. Yes. Noma ingasekho yes. endlini immediately but ehlobeni. We understand ufikile kunomfana wakini ozalo umfowenu ohluphayo noma ozalo udadewenu, ikakhulukazi izingane lezi ezalwa odade bethu izona ezisuke zinokuhluku. Yes. Uma ngiyafika njengomalume ngiexpecthe ukuthi ngihole lo mntwana ngehlahla ngimfake ekhaya noma ngimkhiphe aye emathuneni, mase ngishayelwa ukuthi yena uyaganga. It doesn't really add up. Ikakhulukazi thina ke njengabangcwabi, it was for the first time ishawa amaphoyisa. We have never had that before. We always work together namaphoyisa, and okungiphathe kabi kakhulu ukuthi abasebenzi bami bebegqoke iuniform. You could make a difference between umuntu wendawo Nomsebenzi nomsebenzi and umsebenzi usuke ehle emotweni ame emotweni yakhe angayishiya imoto yakhe. So into eyenzakalile ayibanga yinhle futhi siyafisa ukuthi going forward ingenzeki. Azikho ke nezinyathelo esifuna nokuyithatha maybe against amaphoyisa or whatsoever, kodwa nje siyafisa ukuthi sikuzwakalise ukuthi when you are trusted with the authority, do not abuse it, because obese kwenzeka lapha na bese kuyi abuse of power by the police. Uma besashaya igebengu, we have nothing to do with it, asikhulumi. Ngicabanga ukuthi ekseni umngcwabo enkathi usekufanele uhambe. Yes. Umphathi sevumile ukuthi ake manje akuhanjwe. Or in fact at my arrival ngifice abantu beleliswe emgaqweni bonke, belele emgaqweni ngeziso kunamanzi lapha Amalungu omphakathi nabomndeni. amalungu omphakathi amalungu omphakathi belele lapha yaphansi. Ngabuza ukuthi why are these people here? Kwathiwa no, they are trying to but in arrest the situation. Ngithi mina, but you're not arresting the situation uma uthatha abantu abeze emgcwabeni obalalise phansi. Athi omunye abantu besilisa abavumelekile emgcwabeni. Ngithi mina who say so? Because we had an arrangement thina Yes. as to how the funeral will be conducted and proceed. So baze ke baqala babadedela babavusa ke. Bese into ibhokisi ihlakazekile angithi seliboshwe ngentambo. You cannot hold umuntu noma umzimba ngoba ibhokisi ihlakazekile. Yes, isimo sekuyisimo esingasajwayelekile singasalawuleki. Sekufanele manje sibe nengubo, sibeke ibhokisi phekwe ngubo, silibambe ngengubo. Abantu besifazane bazolibamba kanjani? Those were my questions. Bazolibamba kanjani abantu besifazane lebhokisi elingasabambeki? Bevela abantu besifazane bengakujwayele ukubamba ibhokisi liphila.
So only then amaphoyisa abadedela ke labafana akade bekhona lapha bendawo nganyuka nabo bafike balibamba ibhokisi sehlele enzansi. Now sekufanele kiwe esontweni kufika omunye futhi uthi no ayikho inkonzo. You're not going to have oqhamuka kulona uphiko labo mthetho. Yes. Uyabo ngize ngagcina nami sengiphendula kabi ngithi ayikho ke lonto le. Lesho ayikho. Abuya ze kumina athi uthini ngimphindele ngithi lesho ayikho. Laba baye emgcwabeni. You had an opportunity. I said what I just said now. Yes. You had an opportunity to arrest the body. You released the body because you knew there was going to be a funeral. Allow these people ukuthi baye emgcwabeni. After I've said that wawehlisa kumoya, the unfortunate part is that wonke lamaphoyisa agqoka amakhupha alikho libonayo ukuthi ilona li. yes, so even engathi abekwe la wonke kade khona kuthiwa ukhombo okushayile angeke uzukwazi kumkhomba ngoba bebengabonakali bonke, uyabona. Yes, but in the end when we went sesiyale esontweni, that ngaleso sikhathi izinto zishintshile because we were dealing with SAPS now. Okay, yes, Yeah. yes. So SAPS abantu babonayo umphathi wakho uyeza approach nikhulume naye nihlele isikhathi kusisoswa ngasikhatsini la and everything like that. But the other unit even that unit when they speak to amanye amaphoyisa ama SAPS bawathembisa induku nawo ngizengangaqaka ukuthi uma wena uyiphoyisa uthi uzoshayela inye iphoyisa Kanti umthetho usebenza you see, kanjani? there was an Indian guy lapha emathuneni uyi Metropolis bamxoshisa kwengane bemsusa emathuneni like a little child. Yes, they provide some sort of hope for us, but the behavior Iyona kuyiyona eyenza izinto zingabi zinhle. kakhulu eyenza izinto zingabe zinhle at all. Well, I want to say this but kufana nokuthela amanzi emhlane wedada lokho sengathi abafana emalokishini bangayiyeka lento yokudubula uma kushoniwe. Okay, yes. Because when we left ekseni nebhodi namaphoyisa sahamba, they started shooting. Amaphoyisa abuyele emuva, and after that it's history now that sekunabanye abangeke emhlabeni. Because if they did not had fired those guns, ngaba bafanga Kaba kubanga khona ezinye igameko zokushona kwabanye abantu kuyona indawo yesigameko. exactly. So lento yokuthi bathi bayavalelisana ngokudubula, it's not right. Sengazi ukuthi nemndeni eshonelwe ingayicommunicator ikakhulukazi kubangani bomuntu osuke edlulile. Ngicabanga ukuthi amaholo njengoba engabafuni awabasukeli bathi bengaphakathi eholo badubule phezulu. Uma udubula phezulu uphakathi eholo kwenzekalani? Emva kokudlula komngcwabo ngicabanga ukuthi umndeni ufanele ubizane wodwa uhlale phansi, because ireality ithi imndeni nayo iyicause ya lento kade yenzeka. Ngoba mama usebeka kanjalo ngeke ngakhuluma noanti wakhona emndenini, but mangikhuluma naye indlela akhuluma ngayo ngaphansi kwesimo esibhlungu esibehlele, kodwa ukhuluma ngendlela enakho ukuthi beumndeni ababoni kuneqhaza eladlaleka ekutheni sicishe isimo sifana nalesi. Ngoba ngithengize ngimbuza ukuthi mawami mawuthi yena umnqobi uyasukelwa 100% impilo abeyiphila ibikwenza uziqhenye njenganengane, wathi nje Nqobi beyiholela u350 wakhe engahluphi umuntu futhi wenzelwe uzungu, mhlambe khona amaphoyisa axabana nawo. No, mhlambe mfethu ngoba empilweni ngayifundisa ukukhuluma iqiniso noma kuyinini. Yes. You know, ingane ezinempilo eziwu2. Ingane ekhaya iyahlonipha, esikoleni yenye ingane, emgaqweni futhi yenye ingane. Yes. Kodwa ku impossible ukuthi
umndeni kaMnqobo bungamazi uMnqobo ukuthi unjani. It is impossible because sonke sikwi social media Yes, these yes. days, and ube trenda kakhulu ku social media. I want to say this. I took a video of what the funeral was like and posted it. It's in a day it went to 500,000, just 500,000. Bayibona. Then you can't tell me ukuthi if one video in one or less than a day reaches 500,000, 500,000, you don't know ukuthi ingane yakho yenzana eminyango. It is impossible. Thina singabazali asiyithumi ingane ukuthi azigange. Kodwa ingane mayisigangile awukwazi ukuyivikela, because this is what has led to where we are. Bekufanele abe family lesikhathi amaphoyisa oqala esafuna ukukhuluma nabo, efuna information, efuna cooperation, they should have cooperated with the police. They Right. shouldn't have taken a side leingane eyingezwe, because it's exactly what happened. When you leave what you should be doing as umzali and you support what you should not be supporting, this is where we will end up. Ngiyafisa sengathi abazali uma ingane ingasekho alikho icala ukubabiza abangani bayo ngoba bona ngeke bekwenze lutho, Yes. futhi wena bazokuhlonipha bekuhloniphela umngane wabo lo ngasekho. La ekhaya sizobehave kanje asifuni ukuthi lezi ingane zinaka ukulalela, zinaka ukukhuzana futhi mazizodwa. So I believe you cannot act delusional of what you know. We all know ukuthi impilo ephilwe ingane zethu njani. Akekho umzali ongazi. Yes, ekutheni behlonipha ngikuzwile. Not only kwi family nakubantu abawumakhelwane ukuthi ubebahlonipha bona, but ekutheni abazi ukuthi wenzani la ibenza khona, hayi, it can't be true.